wathi ngosuku wadecide ngalo ukuthi kumele uze kumina uzongitshela ukuthi uyangithanda ungibona ukuthi ngumuntu wesifazane namhlanje ukwazi ukungitshela ukuthi wena wathanda nomuntu olulile ofana nobakho phela ngalesa sikhathi ngangisasemncane sengikhulile njengamanje nangokomqondo pho ungangitshela ngani kahle uqonde mina usho ukuthi angisakwazana nabantu abafana nawe njengamanje mina ungenze ngashintsha indlela engangiyibuka ngayo mina angizazi ukuthi ngi-straight akaze mina ngize ngiyibone njalo nentombazana but wena washintsha umqondo wami ngafola in love nawe njengamanje ungitshela ukuthi mina ngaze ngithanda namfana it's not like ngakuphoqa in stuff nawe wabuthanda ukuba wawungathandi wawungeke uzuzovuma Ngiyanibingelela nanke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. So ke ngine guest la hlele ecelekeni kwami. Kusho kona lokho ukuthi khona lo muntu osenhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona nala bekhetha ukuxabana khona beze bekhetha ukuhlukana njengoba esela njengamanje efisa ukuthi baphinde bazame uthando futhi. So ke asikhe sizwe ukuthi ngabe siphathelene. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Waba isibongo? Ngamajozi. Umajozi. Oh, bana Majozi. Omqamu. Mqamu. Yes. Oh, okay. Ubuya kuphi emakhaya? Sempangeni. Okay. Esangoyani? Ngiyadlala. Kephi? Tambanana. Asamthetho akwazi? No. Angikwazi. So ke njengoba ula eThekwini uhlala la noma uvela ubuye empangeni manje? No, ngihlala la njengamanje. Kuphi? Ngihlala kwaMasho. Oh, okay. Ufike nini la? 5 years ago. Oh, all right. Ngicela ngichazele ke nahlangana kuphi nomuntu wakho lo ufuna ubuyelana naye? Kumuphi unyaka nihlangana kanjani? Sahlangana eBeach. Uzwe uyasmile. Shuthi uyamthanda kebe. Ngiyamthanda sahlangana ngeBeach ngo-2021. Safika lana. Oh. So ke masihlangana and mina ngangayitsheli ke nokuthi ngithanda abantu abakanjeya. Yabo. Abakanjani kanti? Akuyena umuntu esilisa. Oh, intombi? Yes. So mina nganginokuthi nje hayi ngithanda abantu besilisa. Hayi masihlangana ke mayeza kumina asho ukuthi hayi angithanda and I was like no, I'm straight mina. Then ngokuhamba kwesikhathi hayi ngibona cha ngiyamthanda ke. Then sasathandana kanjalo ke. Manje bangana inkinga ukuthi ekhaya bazothini? Angibanga nenkinga kakhulu. Angifuni qamanga. Bayamazi ekhaya manje. Noma ngalesa bamazi but not bonke umama nobaba bamazi. Bazizwa kanjani nje? Babunjani ubuso babo beqala ukuzwa nje story sokuthi khona umuntu content nje phezukwento nje. I think abangithathanga serious. Ngoba nje yabo even obhuti bami babenokuthi hawu uyabo wena usazokhulu usazoqaqeka. But ke ngokuhamba kwesikhathi uma wa accept ukuthi ubaba akangeni kakhulu lezi zinto lezo. Okay. Akangeni ngoba mhlambe wayekwati noma vele nje uhambela kude. Yeah, indaba zomathandana akafuna ukukhuluma nathi ngalezi zinto nje. Oh, okay. So ukuphatha kanjani ke kusuka iqala i-relationship yenu ukuze kufinyelela la enahlukana khona? Besithandana yabo uright bengiphethe kahle ukuthi ngani ngazothi unamamoods yabo iyona disadvantage ukutshela umuntu obulili ufanayo unamamoods but yena yeshe ungiphathe kahle until ke kuze kwenzeke lento eyenzakalile decide ukuthi akasafuni ukuba nami. Uyena owathi asafuni? Yeah. Indaba uyakholwa kakhulu nami ngiyakholwa by the way. So kahle ngibe nenkinga yokuthi ngaya kwenye i-platform ngathola i-platform yokuthi ngichaze istory sami impilo ebengiyiphila ngaphambilini. Yes, so ngaxoxa istory sami sokuthi ngangikade ngisebenza emkhathini ngangikade ngisangenwe izinto zobumnyama ngenza in kwenye i-platform. So ngangamchazela because vele bengazi ngimtshela ngempilo yami edlule because nganginakho ukuhlaba uzongijaja nanokuthini nanokuthi angiyona into engithanda ukukhuluma ngayo. Okay. So ke ngagcina sengitholele i-platform ukuthi ngikhulume ngayo ke so mayibona avela ngasafune kuzwa lutho ke and akacasulanga ukuthi lapha ngimtshelanga o ini ucasule ukuthi nje ngangenza lezi zinto leziyana even when sengimchazela ukuthi angisazenzi lezi zinto lezi ngangikwenza kudala sengishintshile angazi akekho convinced ukuthi ngishintshile. So wathi nje ngeke azakwazi ukuthandana nomuntu owenza izinto ezingaka yabona nokuthi I think nanokuthi even angithi la ngangikhuluma khona ngasho ukuthi ubhuti wami mina nobhuti wami azizwani ngenxa yokuthi ngabulala ingane zakhe yonke lento le ngenkathi ade ngisenza ububi. So yena unokuthi mukwazi ukubulala ingane zamfowenu kusho nenhliziyo enjani because
vele lokho ngangikwenziswa umona, it's not ukuthi mhlawumbe ngangikwenza nje. Ngangikwenziswa umona because ubhuti wami wayenengane mina ngingenazo ziphasi esikoleni yonke lento leyo. So uthi yena uma ukwazi ukubulela ingane zobhuti wakho kusho ukuthi ke manje akafuni ukunderstand ukuthi sengishintshile. Sure. Yabona okokuqala uyangivimba uma uthi awuthanda ukukhuluma ngalento, that's 1. 2, uyangitshela vele ukuthi into edlulile. 3, awuzelanga uzochaza ngempilo yakho yakudala, uzele ubuyela no-person wakho. Kodwa ngicela ungivumele nje ngibuyele emuva kancane. Ngiyazi I don't understand uma uthi awuthanda ukukhuluma ngakho, kodwa khona ngifisa ukuyazi. Ngalesa sikhathi lesiya yini eyaze yakufaka ekuthenini uphile leyo mpilo leyo yobusathane? Ungene kanjani? Angingenanga ngithanda, ngangisemncane kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngangiseminyakeni oko-12 years kanje. Yes, so kahle ngadla usweet. Ngicabanga ukuthi iyaqala lapha indaba, nganika ugogo usweet, then ngasi ngalala. Mangilala isikhathi eside kakhulu. Mangithi ngivuka yabo ukuthi angazi mina ngavuka, mangivuka ngiyakwazi ukuyibona ukuthi ngiyavuka, but ngiyayibona ukuthi ngilele la umzimba. Yes, so ugogo wakhuluma nami kwangitshela ukuthi kuzomela ngiyo-trainwa in all zonke lezo zinto. Ugogo ubuye esedini lababa la mama. Ubevele yena enjani? Usebenza lo msebenzi noma? Uthi washesha washona ugogo. Angazi ukuthi ngizothi wayesebenza ngomsebenzi because even kade sengisebenza lapha emkhathini akazi ngize ngibone, akaze ezephinde ekhulume nami ngakho. Kwagcina nje sangitshela ukuthi hayi kuzomela ukuthi ngiyoqeqeshwa nakho konke lokho. Then futhi washona. Yeah, washona ngishiya. Kodwa ke yini eyakulapha waphuma kanjani? Umngani wami hlezi ngixoxa indaba yakho ukuthi wangisiza kakhulu. Kunomunye umngani wami njena enye intokazi. So wathi asambeni wacela ngimphelekezele kunomcimbi emakhaya akhe, angasisi wakho uyashada into ekanjalo. Then sasahamba masifika kuzoba nenkonzo ezoqala. Yabo ngangingathandi vele nokuya enkonzweni because ngangisana lezi zinto leziyana. But wangiphoqa ke wakwazi ungiconvince ukuthi singene enkonzweni. Masingena kukhona ubaba wayelokho engibuka nje wayelapha kubafundisi. Lokho ngibukile. Yonke into le yabo ngangayithandi, ayingicasula ukuthi yini la ngibuka yona lo baba. Okokuqala ngithanda ukuba kule environment lena ine energy engayithandi. So uma lokho ngibuka ayi gcine kube ntambama makubantambama sekuthiwa abadinga ukuthandazo labeze athi umngane asihambe nginqabeke ke gcine futhi umngane wayazi ukuthi ngaleso sikhathi wena uphila impilo. Yes, mayesho ukuthi yena wayengibona. Okay. So ngempela ke kubaba abantu agcina ngilandile lapha esixukwini la ngempela bengithandazele mabesho bathi ngangihayiza ngenza konke lokho ngagcina sengiblack out ke. Then mangivuka ngangiqala ukusizwa ngalendlela engangisizwa ngayo, angazi okwesingase ngimdala phela kanti mina lokho ngibe lo muntu ngisukela ngisemncane. Yeah, so ngazizwa ngenye indlela kusukela kuze kube namhlanje nje lo baba loyana mina naye sisazwana. Yeah. Okay. Manje umuntu wakho ke useyitholile lezo ndaba, so wavela wakhetha nje ukuthini nqamula izinto. Akafunanga ngisho ukuthi ngichaze manje lento lekho bengifuna ukukuthini. Senesikhathi singana nahlukana? 2 weeks. 2 weeks? Yeah. Sure. So nje awumlandelanga ngama calls, awumlandelelanga la ehlala khona? Lokha yonke indawo la hlala khona ngaya but angazi. Awuficanga? No, ngamfica but akafunanga. Okay. Akafunanga ukuthi nje size sondelane sikhulume. So mayethi namanje ke njengoba ngangishilo nje kuqala ukuthi angisafuna ukuba nawe, namanje ngisashite yodwa, angifuni nje ngi-right. Noma kuthiwa usulaphekile ke, noma kuthiwa usumuntu ofana nathi sonke, but still angifuni nje ukubuyela emuva. I think ngizo-accept kuzoba nzima but ngizo-accept but at least ngizobe ngizamile ngazi ukuthi ngimchazelile iside lami lestory ukuthi as much as ngangikwenza kubi but sengishintshile. Kodwa ke ukuthi even ngisho sengifaka i-effort engaka akavumi kulungile ayikho into engizoyenza. Injani personality yakhe? Ubabli nje kumnandi mawunawo une-vibe but ke kushidi akawuthathi. Umuntu onjani mekwatini? Aphihliza izinto endleni. Hayi akayiphihlizi ukuthi inkinga yakhe vele angafuni ukuzwa lutho, like akafuni ufuna nje ukublock akuvale, akafuni ukuzwa lutho. Mayisewenzile umqondo akabe safuna ukushintsha. Okay. What if usenomunye person omusha ke asenayo empilweni yakhe? Yebo kanjani manje? Akakwazi. Uzobahlukanisa Cha but hibo kanjani?
after ayibo sengifake kangaka kuye ngeke azakwazi kuyenza lento leyo. Angeke. Ithi ngivele ngimlande ke khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye buso nobuso. Yes, ngajabula. Cha silandelani. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi isicelo sethu uzosamkela. So ke asike sibuke izinto zezenzakalela zona. Sawubona kunjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami uma bani? Ngumamthetho. Mthetho unyambozi. Yes, Ubuya kuphi? uDeliswayo. Ngiqhamuka eKranskop. Kranskop. Yes. Njengamanje noma mhlambe uhlala la eThekwini. Ngihlala la eThekwini. Oh okay. Usisendlela yamazi? Yebo ngiyamazi. Umazi lapha? Hayi. Kade before kade ngitshola naye. Okay. Ngiyacela abantu ngibele JPs. Ngiyacela. So, ekuthandaneni kwenu ke yini nje oyikhumbulayo emnandi. Osafisa ukuthi mhlambe mase kuthiwa kuyenzeka niyaba ndawonye futhi kwezothando niphinde niqhubeke phezulu kwayo. To be honest, actually ayikho. How? Ngoba angisamthandi. Oh ish. Okay. Kwenzekani? Yini aqeda uthando? The day ngithola ukuthi akaze angitshele ngepast yakhe ukuthi yena kade enosathane nzima. So wa decide ukuthi angifihlele. Okay. Mina ngithandane nomuntu onamademoni. Akaze umnika isikhathi ukuthi ngichaze mosibani bamnikeza isikhathi ukuthi ngichaze. Cause ngiyazi abantu abanamademoni bayakwazi ukuleka umunye umuntu ongenawo ukuthi abe nawo. Lento ayipheli egazini. But siya nawe esontweni mosiyazi ukuthi izinto ngisazenza mina ngizokuchazela ukuthi lento engangikhuluma laphana into eyayenza ku-past ayisenzeki njengamanje. Hayi angifuni kwakhona lokho ukuthi uzongichazela ngoba kwakuhlula ukuthi uchaze. Pho wena uthando lakho sengaze liqede ukuthi ngangenzela izinto engangizenza kuze kuphele Hayi uthando. mina nginalo uthando oluningi uthando oluncane sidalo. How? Ngiyaqala ukuzwa lokho phuma nje wena wawungi-approach-ela uzoqhamuka uthi unothando oluncane. Hayi nginothando oluncane ke siswana namhlanje kuyakuzwa futhi lokho. Mina into engiyibonayo lana ngibone ngathi mhlambe wena vele wawukade ulindele ithuba lokuthi mina ngenze into wrong bese wena uyaphuma kumina. Cause njengamanje it's like wena completely ama feelings akho aphelile. Ngephutha nje lilodwa awufuni unginikeza isikhathi sokuthi mhlambe ngikwazi ukukuchazela. Hayi angifuni kavela ukuthi uzongichazela. Futhi ke actually ke nginaye umuntu engithandana naye. So angikwazi ukuthi ngingathandana nomunye umuntu onobulili ofana nobami. So futhi ungiphethe kahle wena ubuhluleka ukuthi ungenzele ezinye izinto kodwa yena ubekwazi uyakwazi umuntu onobulili ofana nobakho kusho lo muntu osomtholila uyakwazi yena ukunginaka uyazi ukuthi nginama umfana. So wena wathi ngosuku wadecide ngalo ukuthi kumele uze kumina uzongitshela ukuthi uyangithanda. Ungibona ukuthi ngumuntu wesifazane namhlanje ukwazi ukungitshela ukuthi wena wathana nomuntu onobulili ofana nobakho. Phela ngalesa sikhathi ngangisasemncane sengikhulile njengamanje nangokomqondo. Pho ungangitshela ngani kahle uqonde mina usho ukuthi angisakwazi nabantu abafana nawe. Njengamanje mina ungenze ngashintsha indlela engangiyibuka ngayo. Mina angizazi ukuthi ngi-straight. Akaze mina ngize ngiyibone nje nentombazana. But wena wakushintsha umqondo wami. Ngafalla in love nawe. Njengamanje ungitshela ukuthi mina ngaze ngithanda namfana. It's not like ngakuphoqa in stuff nawe wabuthanda. Ukuba wawungathandi wawungeke uzuvuma. But so kushuthi vele yona uzoqhubeka nendoda yakho. Yes. Mina indaba yami iphelile. Cela ukubuza. Iphelile vele indaba yakho cause nawe kavele unemfihlo. Uyanganyanyisa mina umuntu onemfihlo. But wena akaze uzungitshela ukuthi wena into mina nawe ngasihlukanisa imfihlo. Wawuthe wena ukuchitha and mina akaze ngize ngikuchithele kulo 4 years sithandana. Akaze mina ngize ngithandana nomuntu wesilisa okuwesi. Akaze ngize. Angazi ke nawungasho ngani ukuthi wena uthanda abantu besilisa. Ngiyabathanda ngiyi-lesbian ngithanda ngapha nangapha. But mina leminyaka akaze ungitshele mina ukuthi wathanda nomuntu wesilisa. Ngiyakwazi ukuthandana nabantu besilisa. Ngiyakwazi ukuthandana nabantu besifazane. Uthandane naye. Hayi akubalekile ukuthi siqaleni ukuthi sajola naye. Ufuna ukwazi uthandane naye mina ade ngisakhona yini? Hayi khuleka busungekho empilweni yakhe.
Busungekho empilweni yami. Kusho ukuthi wena wakwazi ukuhlonipha i-relationship yethu. Cause vele nawe ukwazile ukuthi uyibhidlize ngalama ngakho. Indlela kubuka ngako kodwa kubonakala engazi uthona nje awusekho kumina. Vele angisekho kuwena. Abona-ke ngalapho kuqinisile. Angeke futhi ngize ngikuphikise. Abona-ke futhi le sengiqedile-ke njengamanje. Angeke silode sinegotiate into eyodwa-ke. Okugcina. Kahle kahle inkinga ikubeke phakathi kwami nawe. Inkinga yakho ukuthi nginyanyiswe ukuthi wena ukwazile ukungifihlela ukuthi wena wake waba nosathane nzima. Inkinga ile ngize ngiyahamba ngiyobona ngibona kwenye show. Njengamanje ugijimile wazobhala la ekhaya. Ungibizele leyo yinto. Ungibizeleni. Kahle kahle silungise izinto. Mina ngeke ngikwazi ukulungisa izinto mina nawe. Cause okay kushuthi wena kahle i-effort yami awuyiboni yokuthi ngize lana ngize ngenze into manje because wangiblock. Ngazama ukuxhumana nawe wangiblock. Ngazama ukufika endlini yakho still wangafuna ukukhuluma nami. Njengoba ngilayo yona indlela ade ngizokuthola ngayo le. Befana ngenze njani? Manje ngibona ukuthi umulana-ke uzokwazi ukukhuluma nami noma uzokwazi ukuthi ungiconvince. Ngoba phela mina into mase ngithe ngiyayenza futhi akekho ozongitshija umqondo. No you-one. Mina into mase ngithe ngiyayenza. So akukho kuzoshintsha. But I feel like wena uthando lwakho aliqedwanga ukuthi mina ubone lama ngalawo engangwenzi like ukuthi wena shothi wena ungangibulala wena. Futhi wena wabulala ingane kabhuti wakho. Ngeke ngikwazi ukuthandana nomulali. That was before. Kodwa okusalayo igazi lengane zabhuti wakho lisezandleni. Kushuthi wena uyangijaja mina ngiphansi yami. Angikujaji, ngitshela iqiniso. Hey. Utheni no 2 weeks nahlukana. Kulo 2 weeks uthola umuntu. Yes, lo muntu lo kade wayengishela. No, okay. Ngithe angimnikeze ithuba. Wena ungangitshela ngani ukuthi khona umuntu omfana ukushelayo wena kwe relationship sithandana mina nawe. Hawu, ngangeke ngibafana uba entertain kodwa ube wazi ukuthi sithandana nami. Hayibo, manje uhlanganaphi? Uhlanganaphi? Uhlanganaphi ngoba phela useke wena empilweni yami sihlukene mina nawe. Ayike into futhi esazophinde futhi sihlanganise. Wena nginginikile ithuba wadlala ngalo nami ke ungiyeke nginikeza. Ngidlale ngethuba ke futhi sengathi wena ungijezisele ipast. Na. Kanti seswami wena ngesingawe umuntu uphoqelekile yena ukuchaza ukuthi kwakwenzakalani engakahlangani nawe. Kukhona ezinye izinto ezibucayi empilweni. Okay. Eziyipast yakho ezingayi-affecta i-present yakho. So that's why kubalekile ukuthi ezinye izinto nawe ubonayo ukuthi yabo le umuntu wamela yazi uyixoxe uyikhulume. So lo muntu othandana naye manje uyazi futhi ngaye. Mangase azi ukuthi wena ubuzocela uthando nangabuyelana uzibona engazuthi mhlambe uzothola ama points thizeni kuyena. No. Ukuthi uthembekile. It's not like ngizothola amaphonsi and stuff. Mina umuntu uma ngimthanda ngisuke ngimthandile ngaleso sikhathi. Anginandaba ukuthi yena ucabanga kanjani noma ufila kanjani ngami. Anginandaba. As long as engangikhombisa ukuthi ungenza isilimo. Ko 2 weeks nje wena suwazi ukuthi uyamthanda. Mina nawe sibethanda 4 years wonke. Ngiyamthanda. Uneshow uthi yakuthanda yini? Ngineshona. Akuwena osasikhuluma nawe la every night ebusuku njalo sikhuluma indaba zokuthi abafana badlala kanjani ngabantu besifazane. Namhlanje ngithandana nomfana. Namhlanje ukwazi ukuthi uthanda indoda. Ngiyayithanda. Okay. So umile esinqumeni sakho. Ngimile nje angeke nje ngize ngikwazi mina ukuthandana nomuntu okade enamadimoni. Okay, mina ngiyakuzwa. Ngiyabonga kodwa kakhulu ngesikhathi sakho ngiyabonga ukuthi uzile. Noma ke kungahlangananga ke kodwa ngiyabonga kakhulu ukuhlonipha kwakho. Yo, mbuke lapha ekhaya kuyacaca ukuthi sizoligoqa la uhlelo ngesimanga sokuthi nani nizibonile usihamba kanjani asiwinanga kodwa ukuthi asiwinanga today akusho ukuthi nakusasa sohluleka. Ngiyacela ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.